Khala kwinto okwazi ukukhuluma nawe kwi-channel kama kupastor ngesibonga nje ithuba elinqayizivele ukuthi sikwazi ukukhuluma nawe sibheke udaba lamaphupho kulokule ngathi ngakulonde kubusisela ukhona khona ke sikufisela ukuhle kodwa sicela kwenza ukubalekile ukuthi usubscribe kule channel bese like le video le secretary ube imember ya i-channel mona amandla uNkulunkulu ebusisile umuntu osebenzayo umuntu onebusiness umuntu ohustlayo. You can also contribute to the channel ngokuthi usenze i-link ujoin ube member noma usenzele account number khona kule video ukunikela kuyona ke-channel. Lokho kuyosiza kakhulu ukuthuthukisa i-channel. Inamba ngikhona ungayisebenzisa ukungifonela ungangi-WhatsApp uma ungi-WhatsAppile ngizokubuka ngizokublock mhlawumbe. And ngicela inamba ungayisebenzisa ngokuthi you're not a member of the channel, you are not a subscriber of the channel, and you are not willing to subscribe, you are not willing to be a member. Ungayithathi inamba ungayisebenzisa ingane yakwethu iyekele isetshenziswe abantu abafanele. Rita Madolo uthi ke cela bhuti undixelele ngephupho lendlu engena ke amanzi kunetha ke ngaphandle. Uphupha amanzi engena endlini kungenzeka kwaphupha amanzi engena phezulu emathayeleni, ngenzeka amathayelana embobo, ngenzeka kusuke kuphahla, kungenzeka kuvuleka amathayela bese kungena amanzi. Kungenzeka futhi ungaphupha amanzi engena ngomnyango, omunye angaphupha mhlawumbe engena ngefastela kuya ukuthi lephupho linjani lifika ngendlela ehlukene. Omunye uvele abone kusuke uphahla lonke ngena amanzi, omunye uphupha kungena amanzi eminyango uthi awavala ngavaleki, omunye waphupha engena ngamafastela ngena. Ngeke siphuphe ngokufana kodwa the meaning is almost the same. Ngenza kwethu nake singakusho into oqala efuna siyibalule ukuthi uma uphupha amanzi kuwuphawu lobu uma engena ngaphakathi kwendlu. Lovama ukubika la ukuhlaselwa inhlupheko neyinkinga ezizokwenza impilo ibe nzima kuwe noma emndenini wakho. Wayisisho nje indlu imelele umuntu, indlu iyayimelele ifamily, indlu iyayimelele isizwe, indlu iyayimelele a group of people. So okusho ukuthi itsala wena osukela amanzi engena kuwe kungenzeka kunenkinga ezizayo kuwe noma ke lezi inkinga nalezi inhlupheko ziza kuphi emndenini wakho. Uyayibona, depending ukuthi ukuphi. Uma ukuthi umuntu orun ibusiness kungenzeka lento iqondene mhlawumbe nalomkhakha wakho webusiness noma umkhakha wakho wecareer yabo. Number 2, uma uphupha futhi amanzi sikuthatha njengophawu uma amanzi engena ngaphakathi kwendlu futhi engcolile. Lokhu kuvamile ukuthi kubike isifo kwabaningi. Yenzeka umuntu uma ephuphe amanzi engena endlini through the door, through the windows, through uphahla, kubike nje isifo esuke siza kulowo muzi kulowo mndeni. Yabona, noma ebantwini osukubazi ojwayelene nabo sonini nabo kakhulu. Number 3, futhi uphupha amanzi kuwuphawu esithatha futhi njengolukuma amanzi engena ngaphakathi kwendlu futhi ingcolile. Lapho lingasho nje mhlawumbe kungenzeka kumele ukhuleke ngoba wena kungenzeka wena noma umunye umuntu ojwayelene naye noma umuntu osondelene naye semndenini angahlalandilwe amabhadi namashwa ngenxa ke yezigadlo zabathakathi noma ke yeziqalekiso zabathakathi. Siyavala ngokuthi uma uphupha futhi amanzi kuwuphawu sithathe njengoluphi futhi uma amanzi engena ngaphakathi kwendlu okungenzeka futhi angcolile. Lungabe luchaze nje ukuthi kungenzeka wena noma umunye umuntu kungenzeka ubanjwe umkhuhlane noma ubanjwe ukugula noma ube nje ngaphansi kwengcindezi. Ingcindezi ingalethwa izinto eziningi empilweni. Yabona, so siyabonga kakhulu besibheka nje udabalani lokungena kwamanzi ngaphakathi kwendlu, ngaphakathi kwesakhiwo sendlu okungaba angena through the door, through the windows, through uphahla, through holes, whatever. Yabona, but the meaning is almost the same. Siyabonga, may God bless you. Kuleka kuyo Jesu